Ngizokhuluma ngento eyodwa, kuningi ngakhuluma ngenkosi la ngoba ngahamba kakhulu nayo. Kodwa yala namhlanje ukhuluma indaba eyodwa efishane ngefishane inde. Nimbekezelele ingane zokunokuthanda ukweluleka lapho ngoba inde le ndaba kodwa inosisi phakathi. Kwathi ngelinye ilanga ngisekuthi ngasePhalamende ngahamba ngaya e-ofisini likaNdlovu nobhala wasePhalamende. Ngathi uma ngifika lapho kasikade sisemkhathini kwaku-73 ngalowo nyaka. Kade sisemkhathini uMeyi. Sase siyabuya-ke thina siye eThekwini njengokujwayelekile. Ngathi uma ngithi ngiye-ofisini likaNdlovu wathi uDlomo hawudluli. Uthi uzwile nje ukuthi ubaba ayiyaphonsisa ngikholele bancane. Kwaphuma umhlangano emkhathini wahamba wayelinda. Manje sokulayelida sabuya sisePhalamende. Uma sesisePhalamende kwendlela lela lapho. Uma ngiye ofisini likaNdlovu uthi uDlomo hawu. Nduluzwile yini? Ukuthi njengoba inkosi yasiselinda yini. Because ndithele endaweni zoyikhuluma ihlanganisa uShembe nezinkulu. Yakuyithi basi. Uzwile yini ukuthi inkosi yakwaZulu isilo samabandla? Siye enkosini yasePhalamende sathi sifuna asihambise engcwabeni kaCetshwayo enkaba. Ngoba manje sekufika isikhathi sobabelungu bayibize phesheya. Ibiziwe kufanele iwele. Base banesibonakaliso sokuthi akufanele inkosi iwele ngoba ile kwagcina kuwele uyisemkhulu wayo ukhokho wayo noma uyisemkhulu angazi ukuhamba kanjani lapho. Wayiboshiwe boshwe abezizwe ngenxa yezombusazwe. Manje isinakufanele sivele siwele nje. Singazange siye lapho kulo wayiboshiwe kokugcina uzawungcwatshwa lenhlanhla nje kwakuyinkinga zokubaleka. Ngathi ngaqala angizwanga bathi kunjalo sengitholile lokuthi isilo sifikile. Yavuma inkosi yathi izohamba kusasa iye enkandla. Banqale abase kwasa ngiyiwe. Ngoba ngiyalazi ingqabane izinto lenkosi ukucela ukuthi kuphi. Ngangibe ngathi lapho khona umgwaqo ugcina kuphi. Ubaba ngaleso sikhathi ingane zabethu wayengasemuhle neze. Bangasele umuntu ongahamba indawo ngokusuka lapho emgwaqweni lapho empambanweni. Ngaleso sikhathi bavele ngazideka ukuthi izokwenzeka kanjani. Ngaphuma lapho ngaqhasha ngijima ngayibula idubane ngaya kumfundisi uMagwaza. Angisazi noma wayesemshumayele ngaleso sikhathi. Ngamfika uMagwaza entezini nomfundisi uMathunda namhlanje semfundisi. Wayemshumayele ngaleso sikhathi. Athi nawo baba Magwaza uyizwile le ndaba na. Uthi Magwaza qanisa ngithina. Ngiyamlandisa-ke ngithi kuthiwa inkosi yasePhalamende izosuwele lihambe nesilo iye engcwabeni kaCetshwayo. Iyokhulekela isilo kuCetshwayo ukuthi njengoba izokwazi azahambe kahle. Bakathi umfundisi akayaziza. Ngathi mina ngiyolunga kanjani le ndaba ngoba akabazi ukuhamba leyo ndawo manje. Ende kangaka. Ngono sami. Kesiyobheka ukuthi yini esingase siyenze ngale. Uzafikele ubaba kulolu sizo zomethele. Kwaye khona uMathunda lapho athi nami ngizohamba nami. Ngathi nalungentante enhle uNkulunkulu wayesangipha imoto ngaleso sikhathi. Sabe sasuka ekuseni ngathi sizohamba ekuseni kakhulu. Nangempela kwathi ukusa ngo-3 sasivuka sasigibela imoto sibheka eshop. Sasifika la eshop sathi isicethile nangempela sama. Ase siyangena le nzima nangempela safika ukuthi nathi imoto kababekhona eyisashayela umdlangisa ngaleso sikhathi. Wathi uma kuya ngoba ngihogela kwathi inkosi khona kodwa njengamanje isebhafini isilinde isilo basifike isilidlule yazigwala kumina lelutho khona le. Baphindele emotweni sayishaya yagijima sasafika enkosini yakaMagwaza lapho kugcina khona umgwaqo. Ngafika ngamthulula umshumayeli Magwaza. Ngamthulula umfundisi uMathunda lapho ufakazi wami njengoba ekhona nje la.
ngaphinde emuva ngifunde ngiphuthume emzini wakamthiyane engangubhine unamahashi. Ngizoyibiza ngamagama alezindaba ngoba bakhona bakule ndawo ngifuna bazi ukuthi ngikhuluma ngani. Kwathi uma sengibuya ngizoshona ngwele emkhalazi ngwele ngaphesheya kwendawo edonsayo lapho. Ngathi ngithi ngahlangana nebheli ebhenyana encane nje eyayishaya lo mhlobo lo waseshona. Lo wayekhuluma umzimba. Ngathi uma ngithi ngiyabheka phakathi ngabona imbali esezulwini ephakathi. Ngadlula akhomba ngithi ngingehla ngakhombana nesilo. Ishaywa isona phambi kodwa kuba ishaywa yisisilo. Ilandeleka baba sofuna ekuleni adlula. Ase ngiphuthuma kuleyo lamusi wakamthiyane bengiyabona. Uma ngifika kuleyo muzi wakamthiyane kuthiwa amahashi kudala kwamahasha la. Aphindele emuva. Kanti ngofika lapho ebengibashiya khona. Ngathi ngifika lapho ngibashiya khona basele kude kangangoba sebengasesitolo leza inkosi manje siyahamba ngenyawo. Bangcwele le ndawo yaseKanda iyimbi ney'ntaba indawo yakithi. Iney'nkalo wetuka ngishone ekhalweni ngaphesheya ushone kanjalo. Indawo eyahanjwa ngalelo langa ubaba ihamba ngenyawo. Ngizomcabanga baba ukuthi wayenzani ngaleso sikhathi. Kwahamba indawo ngabe isuka ebuseni yebhokwe. Kodwa iney'ntaba ngizogile. Ufazi wami umfundisi kaTholo. Lithi izwi. Ithi indaba mase ngifika lapho kuthiwa nampaya. Ngithi inkosi yakamagwaza ilokhu ibhizi yaluza ifuna ukulandela. Yathi awumana ngifuna ngizohamba nawe. Kwakathi ukuthi ukhuluma into engazokwenzeka manje. Lapho sengidlame ngidubane mina ngigijima ngilandele lapha. Kule ndawo babedlula umzokabhengu sebeyona umflotho ayalapho sebedonsa ngaphesheya. Bedlula umzokabhengu lapho bathi uma befike ngeqele ngabafika. Ilapho-ke ingane zabakhose kudala kakhulu imali. Kodwa ukuthi kuya phambili ubaba usela. Isikhathi esiningi bakufanza bahle ngangiyiqhenya ngithi sinenkosi ethile yasezulwini. Kingathi uyazi isiboshwa. Ngangithi inkosi ngathi isiboshwa sasezulwini. Uma ngabe ubaba wayengasona isiboshwa manje sasezulwini sokuzofeza umsebenzi kaNkulunkulu la wayengekavumi ukuya kubaba la. Wayengela babuyabona. Kodwa ngoba wayengoshiwe wazama ngamabemtshela ukuthi ungaleba le nyandaba. Sathi uma bafika sisibambe icala ngafika lehlezi. Kodwa lilwenzela. Suma ngasekuhle. Basuka sasuka indawana encane besehlala. Kwathi sayinjalo bekhuluma amantombazane. Hayi esitolo lamantombazane. Ekhuluma imbongo leyo ibophele amasaka entangeni ukuthi itayehlo leyo thengudla. Athi uma ikhuluma lamantombazane wamisa abantu abami njalo kangane ngasitelekele mbongo. Akhumbule izwi likaJesu. Hayi. Indaba enkulu bangcwele abahle abengithi mashumba kayiqedile la. Kodwa kukhona la ngazikhona. Kukhona indawo la ngazikhona yena. Nawe uyayazi la yasikhona zakudile nami la ngazikhona ngendlela. Manje bangcwele ngicela ngikuba angisiziye bese. Kodwa ngibona ngathi manje ngikhumbule imbongo yami zonke lezatambana ngivule imbongo. Lapho ngafika lamantombazane ukuthi asitele imbongo. Wathi ayeke. Yathi sasezulwini asho umafazi wathi hayi bayeke. Ate bayeka. Ate ngikhumbula omunye umuzi wawenzaba phakathi zakunokolosha. Kwakunamahashi nawo. Ngamshiya khona lapho ate ngibashiya. Ngaqabuka ngawona balenza umkhosha omubi. Lapho engasazi khona le manje ukuthi mathundwa. Oya kanjani ukuthi mathundwa lapho ngenza indaba ikhona sebeyikhuluma ngiyazi. Bangasekho lapho ngathi ngifika asifikiswa sesiphezulu lokhalo kodwa wena kulomhothi uthosele kukhula ngafika phezulu. Ngakhuleka ngathula ngashona ezantsi ngesisukhalo indawo ende ingaba kufa lapha nyana nene wasegingilo. Ngiyagijima. Uma ngifika kulo mzi wabadala ngiyamazi ukuthi ngazwala mahashi. Kodwa ngiyakhona. Kodwa inkinga inamele kusebenze egoli. Hawu, bangcwele abathi noma ngasizakalanga kodwa ngiyazi ukuthi ebekufanele
ngamthola ngizosizakala yilo abathanda kumdukulela eJesu station okubawudala kwakumnika kwawo lawo mahashi lawo kodwa kamahashi akangathola ngathi mangena endlini yakagaba ngifinile kungakunazaleka abakhohlwa nje abakuthi hawu beluhlanye lwaphila basheshe ngazethula ngoba imizi yakithi leyo ngoba bayazi nodadewethu abanye baqanile khona wazi hawu manje sengikhubisile phambili ngoba ngiyazi ukuthi mangikhubile abakashefi izodipha kakhulu bazokusheshe bayizithile ase mithi naye kuzisile ngasisilo manje sesiyokuhamba la indlela yokuhamba yikho imoto seyibhekile la ngeke kufanele ihambe khona manje sizokutela amahathi kodwa bemabili ngokuhamba nomfundisi shela hawu amadoda ayiphudzela utshwala isizindala uthini umfana kukhona isinkosi engadala isilo sizila sinazo ngabona futhi kubalulekile ngokufana kwenomkhosi omkhulu abawumlindelayo ukuthi uzinkosi babengazi abathambile ayikho lento hayi ngizama ukuchaza ngayo yonke indlela ebese bengibamba ngathi bese hayi ngabe siyamnika amahathi nangabona ngaphandle nangempela ngangivule ngakho kodwa umnikazi wayangena wathi singawayekeli ngabe sasemna manzamuna ngabantu hayi kompani sesingavela wasesikushito bese kuthiwa nayisifiki ngabe sengiphuma nayidisi ngibhalisa ngiphuma ngathi ngimavumela phansi ngabona elinye lini ngaphansi lingaphetha umfula imfuze lawa layithanga la ngaphandle komuzi balibona leli lapha ngaphandle ngalibuza kumakhosikazi ayebhekile bathi hayi abafukile ngathi mina umnikazi wami wathi umnikazi wawukhona la ase ngibonga ukuthi hayi ayikho into engizoyithola la ngoba umuntu bekade ngikhuluma naye nje ngithe yeke sangisiza manje ase vele ngihamba ngathi banqinuma yonke ubale indabeni ngiyobabuka ngababuka njengabantu ababhubha ngathi ukuthi ngalinganisa ngithini noma abangaseduze ngalelo wasegunze kanjalo nje babekude ungasabonakali kahle ngakithi sebeseduze manje kwengabele kusimpani ngakithi ngathi manje ngangafika abafika abantu sebefikile esenzele efositwe esehleze baba phansi komsuku sekhathele Basma kufika ngokwathiwa sekulindele manje iduna yendawo ukubizwa khona ukuthi manje indaba sekaba yileveli kodwa yona ndawo isipeshali esihle lesihlalelise kodwa phakathi sekuleveli nenqubo eyifeyile kosebenzayo balindela inkosi yabashezi makhulu induna ukubizwa khona ukuthi likuphi inkosi izinza leJerusalem izinza kuthiwa izinza lenkosi uma ngoba isifikile induna isikhomba awuyasuka inkosi yasezulwini bakwethu suka uthando kodwa ukhathele yayibamba kancane unyaka ihamba kancane kokuthi ayikhona izakabela sasangena lapho yakhomba induna yasekukhathathele wakhathele akusekho sengiyile imali ngoba ngiyibone ukuthi ngiyambona ukuthi ubaba nomhlanje waphela emhlabeni uzohamela kathini ngoba nesasele bantu balethizwe manje isizwe lenkosi yakho akuhlatelele kwahlatelele yathi mayiqeda inkosi yathandaza angicimezanga ngoba hayi angizange ngicimeze ngabheka wathandaza ngiqonda ukuthi uma ngibona ukuthi uyaba ngithumela imbala ngabe ngathi ngibona wayehla wehla wahlakaza esephoqeka angazi futhi noma wayicimezile ngangacimezile nemfundisi yathandaza wela inkosi yathi yaqeda kwakufunga waphindelwa lapha angazi nendlela esikhona ngoba wafuna ngizwana enganeni angibonanga ukuthi zamnikani angibona nasikhathi esihle sokubuka ukuthi zamnikani ngoba indawo yayinde lithi-ke masesiteza sithi ukuhlala phansi komuntu kumumqondo ukuthi angikaze wehleli kumina mayini angisazi ngabeke kuzozila kodwa sengiyabona ukuthi ubaba wazokuphindela uma sithi ukuhlala phansi emthunzini athi ubulomfana bofuna mahashi
madoda ungayi umntana angisho babuthi na kabe ngasona ngijima angashona ngaleqeleni asithe ase ngicabanga ukuthi ngizoshona sacabanga omunye umuntu wamkhizo onamahashi kwakuya komzana indoda yakho neyinyama ithali nekhono lokuba namahashi amahle ezinto ayithandayo ngendlela yakhe umuntu abamathi ngibona abafana mbuza abafana ngithi ukwamkhize womzana labafana bathi naphesheya kwesuse kapela ngasaba ngayithubana ngakhona ngakasengimotilima lezo yikhathi ntambama ngathi uma ngiyofika kulo mzi wamkhize uma ngithi ngiyaphela ngabona umfana engimaziyo Thembitshe nawe utheximeni khona la eThekwini hawu kathi kuba umfana lapha ekhaya uma ngibheka ukani udadewethu okunye ubaba ozabe nololodwa baba mkhulu oyedwa hawu kathi ngiyamfaka le ndaba yami engikhathazile yathi amkhulume naleyo ndikumba umkwakho kuyalungiswa la kuzohlatshwa uma ngibheka sekukhoqwa inkomo bazohlaba abantu makubalulekile bathi hambe kulo-ke nangaphela ngaya kuye kwemveni ngoba mkhize ngafike ngalibeka udaba lwami uthi ngihamba ngafithi ngokunjani akazangaphendulile umkhulunkulu wami wathi kanti kuhamba wala mahashi awu umkhumbulo unkulunkulu la ekhona wathi la mahashi ngathi ngaba wani ngathuma abafana sengibebele bobabili laba bantu besilongela inkosi yasekwami aphuma amahashi amabili aboshelwa elinye wanginika umfana elinye lasathiwa yimi safuyele bahambi kuba bezahamba indaba engakusuka lapho esangweni akuhambeki wokushaya amaqhasha isitanga salefana wanginika umfana wesibili lo mfana yedwa nami ozothi uma sesifikile laphona khona imoto axhabela amahashi lo mfana abuye nawo uma ngifika lapha nala mahashi awu ubaba akakwazi ukugibeleka ngizoze njani ase ngifuna indlela la ikumbeke khona banqwele safuna indlela zokuthi niyazazi hamba ikumbeke sifundwa amanzi ngasithathi yasingasifaka phakathi kulo msele kwamanzi senze ukuthi baba beseduze mayikhamba phezulu engibele hashini nangempela senze njalo thina nomfundisi Mathundu nomshumayeli Magwaza osohamba emhlabeni esengumfundisi nangempela samthi kwathi ukuthi manje ubaba ngendlela axeka ngayo akasawa nje noma yikanjani noma ngaphi noma indawo yedla eyibakithi hayi noma ngabe indawo yedoda angaphuma ngemuva uma yedla akaphuma ke lathi hawu ngaphelele ingane zakuthi ningaphazamiseki isimo ngihamba ngendlela ehamba ngayo kwambe khona kuyahamba khona amandla ukukhulu indawo yini kufuna likukuye ngamandla ukuze likwazi ukushona phezulu lapho uzoshona ngapha shona ngapha umsebenzi-ke umfundisi Mathundu lapho kwaze kukumbamba nomunye mbamba amanye mbamba ngapha omunye amsekele ngapha omunye mbamsekele ngapha ingangiphathi kabi ingane yazakuthi ndiyazi ukuthi yini kodwa niyasithesineka niyazi ukuthi yini le nto ngayo la amen kuhlala ubaba akakwazi ubamba imikhala akayibamba ingafika kahle ase ngibamba omunye ngaphambili umkhala nangilidoda phambili ngenzela ukuthi ngisize lapho kubona khona ukuthi kunjani ngikhethe iy'ndaba ezizoba ngcono ekuhambeni sahamba banqwele naye saze sasafika la siye khona iy'moto leli hashi iwayigibele lalinesilonda la esithweni sangaphambili Masethawu kanti yasinesonto esithi awuNkulunkulu uzosindisa. Amen. Awu. Yasithi inkosi yasekwamini awu lolu usuku namhlanje ngeke ngikhona empilweni yami ngakho. Hayi fika lapho ngibandla balisise likhona manje lapha liyakhala lisayajabula. Uhle kuyona kodwa. Alazi ukuthi ukuthi ungakanani uzelo kuwo. Wathi bekawa lisayajabula ngathana. Sasumane lapho kwamele uhamba lo enkomfona akamntana oyembele ayimfuro ishebezu abe mntana ngibale ngiyami ngifuna ukungena lapho bani ngeze unahlala akhululeke
nangempela wahlala wakhululeka ngabe ngihamba naye baba. It's very short. Isilo sasishiya khona ngale. Basasijahe kakhulu sazohamba ngalesini siyephethela. Hayi. Futhi mabya ngoba sesifike emotweni sihamba. Basafike esholo wathi sethi baba esholo. Senzovuka senzongena izindlu mhlawumbe umzimba wena ungafahami. Wena uzolayisha impahla yami yonke. Ngiyakhumbula khona namhlanje ngefama. Kwase kanye ukuthi basokumhla ka3 kuJuly. Haleluya. Nangempela ngayimbithi imoto walayisha yalayisha impahla zakho. Ngamlinda bahlambuluko baba basekubeka imoto yakhe monaka. Amlandela bangishiyake babe hamba nemotweni nami. Benodlalisa. Awuze